Wengenza kwethu noma-ke kunowesifazane obhaleke namhlanje khosini ebhalela-ke lapha-ke kuhlelo-ke le-Tea Time luka-Lady T Khoza. Wabhala-ke kanje, wathi-ke ake ngibingelele ku-Lady T nginethimba lakhe, ngicela-ke ukuba ngu-anonymous. Nginenkinga-ke engathi iyifilimu engidinga ukuboniswa kuyona. Ngingowesifazane oneminyaka ngu-33, ngina-14 weminyaka ngiganile. Indoda-ke ngiyiganile namabhizinisi amaningi enawo, mase kuthi-ke abe nayo nemisebenzi engekho emthethweni ayenzayo eceleni. Nami-ke kukhona-ke ngimlekelela kukhona kule misebenzi engekho-ke emthethweni. Umyeni wami ngingasho nje ukuthi ungumxhumanisi wabantu abasuke bedinga izinkabi nazo-ke izinkabi. Uyaye-ke noma-ke uyaye umuntu uma edinga inkabi athinte umyeni wami, mase yena-ke emtholela leyo muntu oyinkabi baxhumane naye kuze kuphele-ke noma-ke kuze kuphele umsebenzi. Mina-ke ngingena mase kumele kukhokhwe izimali, ifaka kumina imali mase ngithatha-ke ingxenye yethu kuyima-ke ngithumela kubantu akade-ke benza umsebenzi. Lokho-ke sikwenza ukuthi kungabi khona imali esolisayo evelayo kwizimali-ke zomyeni wami. Inkinga iqala mase kufika amaphoyisa kumina bangitshela ukuthi khona izinkabi eziboshiwe noma-ke ezike zasebenza nomyeni wami. Manje-ke aphumile amagama ethu njengabantu-ke esikade sisebenzisana nabo, futhi-ke sizoboshwa nathi maduzane. Kodwa mina ngingaphuma kuyo yonke lento uma-ke bengenza-ke isiqiniseko sokuthi ngingaboshwa. Uma ngavuma-ke ukusebenzisana namaphoyisa, ngithengise-ke ngomyeni wami ngakho konke-ke engikwaziyo ngayo. Angifuni ukungasho, ngiyacabanga kakhulu le ndaba-ke yokuvuma ukusebenza namaphoyisa ngoba ngicabanga izingane zami angazi kungenzakalani kuzona uma mina nobaba wazo siyobhadla-ke ejele. Kodwa futhi-ke ngiyamthanda kakhulu umyeni wami, noma-ke seke waphinga kaningi waze wathola-ke izingane ngaphandle komshado wethu. Ngisamthanda namanje. Unkosikazi oqotho wenze njani kulesi simo esinjengalesi? Ngabe kumele ngicabange izingane kuqala noma ngivume ukuwa naye umyeni wami? Ngicela-ke ningisize ngeziyalo zenu ngoba-ke mina kudume ikhanda njengamanje. Ngizolalela-ke emsakazweni ongathandanga-ke ukudalulwa. Zindaba-ke lezi ezisusa umsindo nezithinta abantu abaningi bebeka imibono yabo ehlukahlukene lapha-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Nangomunye umlaleli uthe-ke Mdudu liyababakelela itiye, kodwa-ke sisi usuvelile usuphakathi enkingeni kanye nomyeni wakho. Ungadlalwa kamaphoyisa, okwakho linda usuku niboshwe nomyeni wakho ngoba uma kuthiwa ebubini nasebuhleni basho-ke okuvelayo. Into-ke engakucebisa ngayo manje, zama-ke ukukhipha izimali kubhange lomyeni wakho nelakho, zimane-ke zingene ezinganeni, zingeke-ke zifrizwe. Abaphile-ke abantu kwelakithi wayesebhala ukuthi-ke bronchoscript. Ngiyahluleka ukulifunda leli gama, but ngifisa ukuthi ngizwe umbono wakho lapha ekhaya, mlaleli we-Real Msizi SATV, mbukeli wayo, ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba wey'ngane zakwethu oluzamazamise abantu abaningi namhlanje lapha-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Mina sengiphuma kanje ngumsizi mfana phansi ejozini kwaMhlabi yalengana.